Siyakhuleka-ke nina benkashana yamenzi eyaphuza umlasa ngameva. Sesifikile-ke singaphakathi, siyakhuleka emakhosini, siyakhuleka emagumbini amanye omhlaba. Le nikhona enisibuka khona siyindalo media and podcasting. Lo phambi kwenu-ke umkhulu Gwabini, ikhehla lamakhehla, ikhehle linye. Ngaze ngajabula ngenza kwethu ukuthi siphinde sihlangane namhlanje. Kuwusuku oluspecial kakhulu-ke ngoba sizokwenza u-part 2 welokhunjana we-topic esike sayenza ngicathi ey'nsukwini ey'mbili noma osukwini olwedlule. Kukhona ilokhunjana i-topic esike sayenza la ekade ngikhuluma khona ngey'mpawu okanye izinto eziba zinkomba zokuthi lo muntu olaphayo osandokuzwa ngaye noma osandokumbona uye kanye ozokusiza, uye impela othonga lakho lixhumene nelakhe, odlozi lakho lixhumene, li-connect-e, lidonselana nedlozi lakhe lalowo melaphi. Ngikhulumile ngenza kwethu ngageqa amagula, kepha kwi-comment section kuphinde kwavela ukuthi no, khehla lamakhehla usangayinweba le video, uphinde usenzele u-part 2, uphinde usambulele ezinye futhi iy'mpawu. Uma kwenzeka lezi osuzibalile ku-part 1 singaziboni okanye zisiphuthela, awukuveze ezinye mkhulu, awuqhubeke u-stretch-e le topic le ukuze sikwazi ukuthi sikhulume ngento esingayifuniseli, sikhulume ngento ekuyiyona, ukhulume ngayo in depth, ukhulume ngayo in details. So this is part 2-ke waleyo lokhunjana, waleyo topic. Sizakhuluma ngani? Ngezimpawu, ngey'nkomba ezikhombisayo ukuthi lo Gobela okanye lo mlaphi, lo mthandazi, lesi sangoma yiso esizokwenzela into eyiqiniso yakulesi sigaba okusona. Kodwa-ke before ngingene kwi-topic ngijule, ngicela ukuthi bandla abangaka-like, abanga-subscribe, ngicela ba-like ba-subscribe ngoba lonto iyayisiza i-channel ukuthi ikhule idlondlobale. U-YouTube akwazi ukusi-recognize as i-channel active eyenza izinto zenzeke. So ngicela sikhuthale kakhulu, sishare, sikhomente, ninoshere futhi kakhulukazi nabathandiwe beni, nama-colleagues, lama-video, le-content lesiyenzayo. Kodwa ikakhulukazi ngenza kwethu singalahlani, ngicela sibe nomndeni, sakhane, sikhulisane ngokwakamoya. Lude ukhalo, ngihlale ngisho njalo kwi-comment section, luselude futhi ukhalo ekufanele silihambe. So umkhulu Gwabini by now seniyazi ukuthi uwumuntu kahle hle who is very passionate about lento lento esingayibiza phecelezi nge-African spirituality, in particular the current breed of healers, the current breed of spiritualists, laba othola ukuthi enene isikhathi esiningi ukudlondlobala kwabo noma mhlawumbe ukuthwasa kwabo kwenzeka ngasese, kwenzeka ngamaphupho. Abantu-ke umkhulu Gwabini a-interested kakhulu ukubona labo ngoba abantu futhi abangaka-understand-eki kahle hle ukuthi isipho sabo si-operate kanjani kwi-spiritual realm. So umkhulu Gwabini is here to unpack, is here to dissect, is here to clarify lama-concepts lawa esibuye sihluleke thina as ama-self-initiate ukuthi siwa-understand-e nokuthi sazi ukuthi asho ukuthini mangabe isipho sethu sesipresenta ngalezo zimo. So-ke namhlanje-ke njengoba sengishilo ukuthi we are doing u-part 2 wevidiyo esike sayenza, lesikhuluma khona ngey'mpawu noma ngey'nkomba ey'khombayo ukuthi lo muntu loya kuyena, lo mwelaphi lo orhalela kanje ukuya kuyena, uyimpela ithonga lakhe likukhomba kuyena, uyimpela abantu bakini obambethe abakukhomba kuyena futhi uzofika usizakale kuyena. Okay, ngenza kwethu mhlambe nje ake ngiqale olunye uphawu olujwayelekile, I'm not saying ilona malingenzakalanga kusho ukuthi akukho lokho. Ngikubone mina ngokweminyaka ngenza lo msebenzi. Isikhathi esiningi mina ngispecialize masikhuluma ngani ngemindiki, imimoya yasemanzini kakhulukazi, okuyi-family yani yamandawo. Ngispecialize kakhulu-ke lapho, ngimandla kakhulu, isipho sami siqine kakhulu-ke lapho. Abanye-ke bazolokhunja lana bazoqinisekisa lokho engike ngisebenze nabo. Ngisebenza ngamanzi, ngiphinde ngikhuphukele entabeni. So ngenza kwethu kukhona into ejwayele ukwenzeka la, ejwayele ukuba uphawu olukhulu, lokuthi lo muntu lo mlaphi oye kuyena uyimpela. Ukhumbule-ke
lezi mpawu engeke ngayibalula kwividiyo yethu edlule ewupart 1, uzikhumbule zonke. Nantuko olunye uphawu olujwayele ukuvela. Uma ngabe usufikile kaloyo melaphi, kungaba umthandazi, ngabe isangoma, kungaba umuntu osebenza ngaleyo ndlela asebenza ngayo yakamoya, eyisiphiwo sakhe naye asifumbathiswa obabamkhulu bakhe. Uma ngabe usufika kuyena le esebenzela khona, mhlawumbe uzofika kakhe esigodlweni, nipakishe, nilungiselele ukokwenza insebenzo somewhere noma elsewhere, noma lapho lo mlaphi esebenza khona. Mhlampe nje ngizokwenza umzekeliso, angithi mhlampe siya kuphi? Siya endaweni eyimpophoma. Leyo mpophoma leyo nizothi manifika khona ningizwe nilalelisise kahle le bantwana bakamoya, ngoba ijule kakhulu le. Ngiyithatha le lokhunjana ngiyibeka kwenye i-level manje. Uzothi mhlampe nizothi senidrayivile nafika la ekuzokwenziwa khona impophoma. Mhlampe le nizokwenza khona mina lento insebenzo empophomeni. Mhlampe nisawokha nje, nisathubeleza, nisagwinciza nje endleleni eya kuleyo mpophoma. Kukhona izinto okufanele uzirecognize, khona izinto okufanele uzi-acknowledge ezila eziyi-part and parcel of i-surrounding osuke ukuyona. Khona izinto okufanele uzirecognize uthi uma ngabe uyibona lezo zinto, uyibone ngathithi no man, sengathithi I've seen this before, I've seen this elsewhere. Okanye uzizwe unalo muzwa wokuthi no man, sengathithi ngike ngahamba kule ndlela, kodwa ube wazi kahle kamhlophe ukuthi okokuqala ngqa ukaloyo melaphi, noma kaloyo muntu osuke eyimentor kuwena, noma mhlawumpe ewumphelezeli. Kukhona izinto okufanele ukuthi uma uqalaza ama-surroundings akhona, kube khona into ekutshela ukuthi no, usuke wayenza lento, okanye akube yinto oseke wayibona ephupheni. Ajulile ngenza ukuthi amaphupho ajule kakhulu. Ingakho la kamkhulu Gwabini kuyiyona fundamental lokhunjana base yethu yokuthi konke esikwenzayo siyayisilalele kakhulu iy'nkulumo zamathonga, uma ngabe uthongela ukuthi wambulelwa ini, iy'nkulumo zihamba kanjani. So enye-ke enye isayini leyo, okanye olunye uphawu olukhombisayo ukuthi la okhona uzosizakala, uzokusiza ngokweqiniso loyo, futhi avumile amathonga ukuthi azokulekelela ngaleso sigaba asuke ezokulekelela ngaso. Okunye-ke, olunye uphawu olujwayele futhi nje mhlawumbe ungacishe ungalinakisisi uma umuntu onganaki, kepha uhlobo lempophoma kuyisa kulona umelaphi, kumele uthi uma ngabe uqhamuka kule mpophoma, angithi usuke uqala ufika kuyena kade ungazi lutho nje, mhlawumbe futhi ukwi-province ehlukile, mhlawumbe ngicela ukwenza umzekeliso ngami ngila e-KZN, kuney'mpophoma ezahlukahlukene engiyisebenzisayo. Ebese uthi uma ngabe ufika kule mpophoma, uze ujike ungibuke, ungiqalaze uthi hhayi ngeke mkhulu, ngithi mina yini? Uthi no mkhulu, le mpophoma seke ngayibona mina esibonakalisweni, okanye leli nginephupho lihamba liphindaphinda elingikhombisa ukuthi kunesimo sempophoma ekanje kufanele ngigcine ngifinyelelile kuyona. Lolo phawu uphawu olubaluleke kakhulu, olujule kakhulu, olukhombisayo ukuthi la okhona, osuke ukhona, usuke uzosizakala impela-ke nyalo kuleso sigaba leso sakamoya osuke uzosilungisa kaloyo melaphi. Ijule kakhulu bantwana kamoya lento esiyiphethe, ijule kakhulu lento esiyiphathiswe okhokho bethu, ijule kakhulu lento esisebenza ngayo. Kwamanye amavidiyo ami sengike ngakuveza kaningi ukuthi njengamanje sikwesinye isigaba sokulapha. Labantu laba abasimbethe, abadinga ukugcinelwa amasiko athize, abadinga ukuxoliselwa, abadinga ukulapheka, because masikhuluma nge-initiation, basically sikhuluma nge-healing yabantu abangasekho, sikhuluma ngokwenhlambuluko yabantu abangasekho, sikhuluma ngani ngokuxolelana kwabantu abangasekho, sikhuluma ngani ngokuhlambulula iy'khwama, izipho zabantu abangasekho. So i-initiation usuke uzidivotha wena uthi no, ngizokuyeka konke komhlaba okuseceleni, ngike ngifokhase ngisebenzele ini, abantu abakithi abangasekho. So isigaba esikusona njengamanje sina
imimoya iyona ephakeme kakhulu. Iy'thunywa izona ey'phakeme kakhulu kulesi sigaba. Iy'thunywa izona ey'phakeme kakhulu. Kunabantu abasebenza ngey'thunywa, isithunywa somoya, kube khona abantu abasebenza ngesithunywa somoya, kuphinde kube isithunywa sethonga, isithunywa sedlozi. Lesi sithunywa-ke lesi esesiqala ukuthi sijule kakhulu, esiyaye sihambisane ikakhulukazi nomuntu mhlawumbe oseke wamiselwa inkamba noma waphakamiselwa izinto ey'fana njengani, njengabaluzi bamanzi, abaluzi basentabeni, abaluzi baphezulu, abantu eseke ba-graduate-a kulezo zigaba. Lowo muntu usuke sengasasebenzisi nje isithunywa sanombani, kepha usuke esesebenzisa ini na? Isithunywa esi-specific esiyisipho sasekhaya. So, le mimoya-ke ngani zakwethu, ngesimo sokuthi i-history esiphuma kuyona yokwelapha, bese kuyi-history ebisingcole kakhulu, ingcoliswa yilabo okugobela bangaphambilini abathwasisidala, abanye babo babenako ukuphazamisa izinto ngoba sibaze ngabo ukuthi kanti izinto ey'nje ziyathwebuleka, saze ngabo ukuthi izinto ey'njena kade izipho zibuye zibhlokheke, umuntu akubhlokhe nje akuvale nje akuqede. So, ngoba iy'thonga nedlozi abantu abadala abanobuhlakani obunzulu obujulile, sebe-decide ukuthi manje bathi uma bevuka kuthina bavuke kakhulu ngesimo samaphupho. Yonke into manje seyenzeka, sekwambulela umnikazi wendaba, wambulela uyalelwe, uze uyalela umuntu ozokusiza manje sesikuleso sigaba. Ingakho ngithi uma ngabe ngenza lamavidiyo bantwana bakamoya, abantwana bethonga, ngiye ngithande ukuthi sicathulisane, angifuni abe made kakhulu ngoba uma ngabe emade kakhulu sibuye silahlekelane along the way. So, ngizozama nje ukuthi abe mafishane lamavidiyo, ngambule nje lokho okubalulekile ebese ngiyathula, bese siyakhomenta-ke sesingayiqhubeka kwi-comment section into esikhuluma ngayo. So, le part 2 lo ngenza ini, izimpawu okanye izinkomba ezikhombisayo ukuthi lo mlaphi oya kuyena unguye wangempela. Ake siqhubeke-ke futhi nempawu. Kulena yama-signs, nansi enye engifisa ukuthi nike niyinothise, niyinakisise ngoba ijulile. Isikhathi esiningi umuntu ngampela umyalelwe yithonga nedlozi, akeve nesineke sakho ngesimo sokuthi umoya wenu usuke usuqale waxhumana ka-spiritual, ebese ngesikhathi nizohlangana nina ka-physically sekuvele sekuphelelisiwe le, selilumbanile ithonga nalilumbana ngokomoya. Osenizokwenza ka-physically senizogcwalisela lokho sekuvele seku-approve-iwe kwamoya. So, umoya wakho nalowo muntu uzofika ube nokuthula, uzizwe usekhaya, uzizwe wamukelekile uma ukaloyo mlaphi ngampela ozokudlulisa kuleso sigaba. Angikhulumi ngomuntu owenza yonke into, abasekho manje, asisekho esigabeni sokulapha la umuntu ekulapha khona yonke into, umuntu aqale ko-A uhlale kuyena iminyaka. Asisekho kuleso sigaba. Amathonga nganza kwethu namadlozi asegraduate-ile nawo, awasayifuni into enjalo. Iy'thonga ney'dalwa ezikwengamele sezike zikukhiphe ekhaya zithi hamba usitholela ukuthi zikutshele ngamaphupho ukuthi uzositholela ukuthi nokuthi futhi nangu umuntu ozokwenzela leyo nto. Imimoya isifike kuleyo level yokuthi siyakwazi ukurecognize amawele abo akamoya, isiyakwazi ukurecognize izipho zabantu. Awusatshelwa umuntu athi umuntu hey kukhona unyanga sibanibani onzima kabi osebenza, cha, usuyaziphuphela wena, kuthiwe phuma uhambe uye endaweni ethize. Mhlawumbe kwesinye isikhathi noma ungeke uphuphe mhlawumbe umkhulu ugwabini qobo, kodwa uzoloku uphupha indaba yase-KZN, uloko nje uvezelwa i-KZN, uvezelwa iy'mpophoma zase-KZN ongakazi uzibona. Ebese ngesikhathi usacabanga usasanda kuqhamuka lamaphupho, ebese mhlawumbe uhlangana nevidiyo yamkhulu ugwabini, ebese uyathola ukuthi usebenza e-KZN ngey'mpophoma. Ebese into yakhe iyalumbana bese iyahlangana. Imimoya yethu ihlakaniphe ngendlela eyisimanga kanza kwethu, ngalendlela ehlakaniphe ngoba babalekela zona lezi zinto lezi zokuthi kuyathwetshulwana, kuyavalwana, kubhlokhwana izipho, yonke leyo mess eyenzakalayo. Yingakho manje amathonga namadlozi esezisukumela
akudirecthe wona ukuthi iya kasibanibani, iya kusibanibani, baze bambize ngegama mhlambe bakukhombise ephupheni isibonakaliso somuntu oyimina. Mase ungibona ubone ukuthi no man, I've seen this person before. Sengike ngambona kuma-visions ami umkhulu uGwabini. Yini leyo nto? Kukhuluma iy'thonga. Ngobani? Aseyazibambela amathonga manje. Abalekelani umuntu ozohamba elokhu ey'shayisa le nale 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 kuze kuphazamiseke isipho sabo. Azi umuntu umnikazi wesipho agcine esephelelwe uthando lale nto la enhle asuke eyiphathiswe okhokho bakhe. Ijulile bantu bamoya lento esiyiphethe. Inkulu lento esiyiphethe. Ake siyi-embrace, ufunde ukulalela amaphupho, siyeke ukuzingabaza. Konke sikwambulelwe emaphupheni mangabe sithongela kuyiqiniso, kuyinto engadingeki kuhlaziywa ngobani? Iy'nkulumo eziqhamuka directly from our ancestral families, from our spiritual families. So, angeke basilahlise abantu abanjalo. Lena-ke yimpawu, sisaqhubeka nje nazi izimpawu. Lo muntu lo ozokusiza ngampela, okunguye ozokulekelela kuleso sigaba sakamoya, isikhathi esiningi ngaphezu kwalezi mpawu lezi esengizibalile, ngaphezu kwalezi mpawu esengizibalile, lo muntu uzothi mangabe eqhamuka kuwena, uzothi mangabe eqhamuka kuwena, uqala nje ukuzombona, uqala nje ukumbona, awubi nayo lento le ekusindayo engachazeki, ongayazi ukuthi konje kwenzenjani. Uyabona lento yokuthi uthi usufikile kamlaphi bese uyisola usalindile mhlawumbe uma kuthi kune-queue lapho, uzizwe nje kukhona into ethi kodwa ayi ngeke engathi bengafanele uze la. Awubi nayo leyo nto uma ufike kumuntu ngampela ozomelapha, uyaye ulinde. Ngisho ngakuthiwa kugcwele okanye ngakuthiwa akekho usaphumile loyo muntu, uyamlinda futhi alindeke kalula. Konke umoya wakho ngaphakathi usuke u-at peace, usuke unalento ethi kuwena ngaphakathi, angeke ngisuke la umkhulu engakafiki, angeke ngihambe la umkhulu engakafiki, ngoba kahle kahle vele kamoya kade wena uxhumanisiwe nomkhulu. Iy'mpawu lezo bantwana bakamoya ekufanele niy'funde, niy'tadishe, nizigcine la emqondweni ukuthi kulolu hambo lethu, ngoba ngihlale ngisho ngithi ukhalo luselude, kulolu hambo lethu olude kangaka, olubucayi kanje, kubalulekile ukuthi sifunde ukunothisa izinto, sifunde ukulalela imizimba, sifunde ukulokhunja ama-intuition ethu, sifunde ungabi nongabazane, senze izinto zenzeke ngale ndlela esiyalelwa ngayo amathonga ethu. Ngoba inkulu into esiyiphethe, siphethe i-treasure, siphethe umcebo wokhokho bethu, wokhokho bokhokho, okhokho basendulo. Le mcebo ngihlale ngiyisho kuma-video ami eseke ngawenza ukuthi ike yalwelwa, lezi y'phiwo esinazo bezilwelwa endulo. Bekuphuma iy'dumbu ngalesi sipho. Umuntu obephatha iy'khwama ekhaya, bekuwumuntu ohlonishwayo ekhaya, ahlonishwe emndenini, ahlonishwe komakhelwane. Bekuyinto lwelwa leyo endulo sisadla ngoludala. Kodwa ngesimo sokushintsha kwe-technology nokufika kwey'nkolo, ikakhulukazi lezi o-Christianity, sebezo-demoniser this whole practice yethu ye-African philosophy, ye-African ethno-philosophy. Kwaba sekuphazamiseka izinto ey'ningi, kwaba sekuzalwa i-generation entsha esengathithi injani, ayizigqaji, ayiziqhenyi ngalesi sipho lesi sakamoya esikhona. Ikhona lento kuma-Afrika, ijulile. uNkulunkulu wathi mangabe silumba umveli inqaki, wasesesithi fahla thina ngalento lesiyibiza ngani nge-African spirituality. Into ongeke uze uyiphikise, into ongeke uze uyidinayo, into ongeke uze uyibalekele, ngisho ukuyibalekela leyo ikhona ikuwena. Isizukulwane nesizukulwane ilokhu igingqikela kusona isizukulwane esisha, igingqikela esizukulwaneni esisha. Kubalulekile ukuthi base sekufike kuwena mntwana kamoya, usukume uyikhuthalele into yakho, uthathe kulesi sigaba ubeke kulesi sigaba. Uthathe nje kulesi sigaba ubeke kulesi sigaba. Naluko olunye uphawu engisengaze ngalinothisa eminyakeni ngenza lo msebenzi. Uyabona mase usufike la ozosizwa khona, yabona mase ufike exactly la ozosizwa khona, loyo melaphi loyo uyothi mangabe uqhamuka, ngisho ungaqhamuka nenkinga, mhlampe uthi wena mkhulu uGwabini, yazi
benginayo inkomo yakhe iphelele, kodwa sekuvesane kwaqhamuka isiphithiphithi, ngathola sengiyihlephula le nkomo yakhe ephelele. Sengiphethe okungaka, mkhulu, sengiphethe okungaka mkhulu. Angazi noma ngisangaqhubeka yini ngize siqale insebenzo. Khehla lamakhehla, ngibuye ngibuyele kuwena. Isikhathi esiningi umuntu okuyena ngempela ozokusiza, okuyena emelaphi ozokudlulisa kuleso sigaba, uyombona. Ngeke aze abe nankinga nokuthi ufike nenkomo yakhe isihlephukile. Kodwa lo ngeke aze akusize yilo uyazisayo imali. Yabona lo othi, hayi awungicabangeli, uthi mina ngidleni, uthi mina ngisale nani ngoba phela emva kokuthi umuntu vele umsizile, mhlampe le ake ngiyibeke nje ibe kwi-open. Emva kokuthi ngikusizile mina kumkhulu uGwabini, kukhona iy'nsebenzo ekufanele ngiphindele emuva ngiyozenza kumina, ukuze ngingasali sengithwala isimo sakho kade engikuthule sona. Ijulile lento yokwelapha nokusebenza ngenza kwethu, ikakhulukazi ngokwakamoya. Ijule ngendlela eyisimanga. Kunabantu mina engeke ngithi uma ngabe ngiqeda kumsebenza, ngibe nosuku engingakwazi ukulala ngalo ebusuku. Angithi sengiphazamise lezi y'poliyane ekade ziyakhela emzimbeni wakhe. Ziyabuya zimbuze kumina ukuthi uphi usibanibani. Zikugcine wena usinyakazisa, usiphazamise emntwini wethu. Leyo nto-ke nguke ngenze nje separate video ngelinye nje ilanga. Sike sixoxe ngey'guli esisala nazo, nanokuthi zilashwa zilungiswa kanjani lezo ziguli. Khona umuntu oke kufike kuyena abantu, mhlawumpe umuntu oyinjani, owumthandazi, afike nenkinga ethize kuyena, afike amlungisele leyo nkinga ngokwesintu nangokwe-ritual ethize. Athi uma ngabe ehamba loyo muntu kuwena, usale wena uvaleke amaphupho. Usale ungasaphuphi nje, kuvaleke nje konke ngalo muntu owamsiza. Ngobani? Usuke ususa iy'poliyane ey'julile ey'suke zizakhele kulo muntu, zimclaim ukuthi owazo. So, lokho-ke I hope kuzoni-understand-isa ukuthi kufika kanjani ekuthenini zigcine ngampela sekuba khona imali esiyicelayo ukuthi hhayi, awukwinkomo yale ekhaya-ke ile. Yingoba sisuke sizamani, siyazi ukuthi uma sesisele sisasalelwe umsebenzi ongakanani-ke thina-ke manje ngokwethu. Omunye umuntu afike umsebenzi, athi yazi mkhulu benginenkinga yokuvesane ngihayize emsebenzini. Mkhulu benginenkinga yokuthi bengingasadli. Omunye uthi uqeda ukumsebenza, nawe usale unaleso sigulo exactly akade usisebenza kuyena. Yena afone ngale athi hayi seku-right khehla, ngibona umehluko. Kodwa wena usukuleso simo lesi akade yena ekusona. So ijulile leyo nguyenzela ividiyo ngelinye. Namhlanje besakhuluma nani ngey'mpawu zala uzosizakala khona. So uphawu bengiqeda kulimenshina manje, umuntu ozokusiza angeke aze akubambelele emalini kakhulu ngani zakwethu. Umuntu nje impela othonga lakho likholela kuyena, angeke aze abambelele emalini uma ngabe ezokusiza ngampela ngokweqiniso. Ukathi woza ngikusebenze, ngiyenze le nsebenzo. And mase sengiyenzile le nsebenzo, ngiyazi ukuthi mawuphindela emuva uflathela la ekade senza khona insebenzo, impilo yakhe izophinda ithi ukuhlangana, uphinde ube namandla futhi imali, bese uyangikhumbula. Lokho-ke sekudinga ukuthi wena kube neqiniso. Uphinde ukhumbule ukuthi hayi bo, ngashiya kushoda ngasemuva. Ake ngiphindele, kodwa njengoba manje angikho-ke lapho, ngisekuthenini nje kuyaye kube uphawu olujulile loyo lokuthi umuntu ngampela osizayo, osasiza ngampela, ukufike kuyena ungenalutho. Yisimo sokuthi umoya uyahwebelana. Loyo muntu uyaye akusize, angakubaleli iy'nsizi zakhe yena. Akusize nje futhi akusize uze umangaye nawe ukuthi hawu, lo muntu lo esengihlephula imali yakhe kangaka, kodwa ngafika kuyena waba nesineke nami, wayinika isikhathi, into wayenza yonke yagcwaleliseka ngale ndlela ekufanele siyenzeke as if ngimkhokhela imali yakhe ephelele upfront. So ibalulekile-ke leyo imali, bantwana bethonga. Ngifisa ukuthi sigxile kuyona, sifunde ukuyinothisa ukuthi lo ozokwazisa imali kakhulu, isikhathi esiningi yilo osuke engeke aze akusize ngalutho. Yilo osuke engeke aze akusize ngalutho. Sikhule sinenkolelo ethi lo muntu obizayo ofuna imali yingoba esuke ey'themba iy'nto zakhe. Hhayi cha, akunjalo ngani zakwethu esikhathini sanamhlanje. Umuntu ozithembayo yiyo okwazi ukumhlephulela, athi hhayi hlephula lapho, so yenza insebenzo iphelele. Okungcono akusala isikweleti kunokuthi senze insebenzo eyiqephu.
Mina insebenzo yami ngumkhulu Gwabini ngizoyenza yonke iphelele. Sekoshoda kuwena ukuthi uphinde ubuye kumina ugcwalisele inkomo yakoGwabini. Ngani zakwethu nginikhonzile, kuba khona iy'nsuku la engike ngikhuphukele khona entabeni ngiyokhuleka nje. Ngiyanikhulekela, ngiyanibeka emkhulekweni. Izimpi enibhekene nazo ngiyazazi, nami ngibhekanile nazo, nami ngisabhekana nazo kuyimanje. Into yethu ngani zakwethu yinde, yimpi engapheli. Siyohlala sisisiphithiphithi nje, siyohlala nje siyinyama nambana nje, sonke sinabantu abaphathisiwe. Kuyigazi lethu lelo ukuthi siyohlushwa, siyosihluphekela lesi sipho. So ngicela la nikhona emagumbini amanomhlaba, ngokuhlukana kwenu ngey'gaba zokusebenza kwakamoya, ningalilahli ithemba, ningabi nongabazane. Nikhumbule umkhulu Gwabini uyayishiya inamba ya-WhatsApp. Abanye sike sixoxe nje nabo. Uma ufisa ukuxoxa, uyixoxele nekhehla lamakhehla. Sixoxe o-WhatsApp, sibonisane esibonisana khona, sakhane le sakhana khona. Nami le ngimfishane khona ngiyosho ukuthi hayi cha lana ngimfishane-ke mnewethu. Ngicela ukuthi ngikudlulisele ebantwini abathize abadala ngoba sonke siyakhula. Mina ngikhula kanjalo-ke, ngifuna ungitshela iy'nkinga. Ngikhula kanjalo, isithunywa sami sijabula uma ngabe ngizwe iy'nkinga ezi-complex, zijabule uma ngabe ungitshela amaphupho adinga ukudikhodwa ajulile. Yila mina engikhula khona-ke, engifida khona into yami iphakame ebese ilokhu nje iyaqhuma iyasebenza. Ngani zakwethu, lo umkhulu Gwabini, le Indalo Media and Podcasting. Ake sibonane kuyilokhu njalo kwi-episode elandelayo. Ndawuwe.